Sanibona, phinde nginibikelele njengaleli thuba ngalomzuzu namhlanje ngaleli hora. Sibonge nje uNkulunkulu omuhle, ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, ongcwele, othandekayo, onomusa, onothando kwayena. Uyathandeka, uthando luvela kuye, naye unothando. Ngaso sonke isikhathi bantu bakaNkulunkulu kumele sihlezi sazi sibonga odalile izwi nomhlaba ngokusibekela kangaka, ngokusindisa kangaka, ngokusihlenga kangaka, ngokusenzela konke okomusa nokuhle asenzela kona uJehova umdali wezulu nomhlaba, ngokuba igama lakhe lingcwele, uqobo lwakhe ungcwele, futhi akafinyeziwe, akabanjwa yilutho, ngoba ngaso sonke isikhathi uJehova uhlezi emkhulu, emangalisa, esabeka, futhi eyikho konke kukho konke ezimpilweni zethu. Yonke into bantu baNkulunkulu ivela kuNkulunkulu, kuyena kulekhi lutho, kuyena kushodi lutho, konke sikuncuza kuye, and konke kune-purpose yakho lapha emhlabeni, konke kunenjongo yakho, konke kunama-results wako, because everything has got its own purpose. Nezandla zine-purpose yazo, amehlo, izindlebe, umlomo, konke kune-purpose yakho ngendlela uNkulunkulu abakudale ngayo. And one thing I want us bantu baNkulunkulu to underline, uNkulunkulu akayitshala kakhulu during prayer, ukuthi everything inama-outcomes ayo, everything inekusasa layo, everything njengoba ngisho ukuthi inenjongo yayo, yonke into inemphumela yayo ngelinye ilanga, nokuthi kungani kwenzeke kanjena. Umphumela ukuthi kube khona ilanga ukuthi sigcine sifudumala, umphumela ukuthi kutshalwe ukudla ukuthi sigcine sidlile sisuthi, umphumela ukuthi kunethe imvula ukuthi sinethisele ukudla bese siyadla siyasutha, umphumela ukuthi ubone ngamehlo akho ukuthi ugain something ezofinyelela kuwena, and then bese uyakhiqiza lokho kumele ukhiqize ngesikhathi esifanelekile. Umphumela ukuthi uze ngezindlebe zakho it is ukuthi masusuzwile something and then you do something le osuyizwile, whether it's siyalezo, whether it's a lesson, whether it's anything, ngezindlebe zakho they must be umphumela and a result ukuthi uzokwenzani ke ngaloko sukuzwile, uzokwenzani ngaloko suyalezwe ngakho, uzokwenzani ngalomzuzu ngalesi sikhathi onikezwe sona, ukuze ukwazi ukwenza konke okufanelekile ngendlela elungile ekumele wenze ngayo. Yonke into inomphumela wayo, izinyawo zakho umphumela wazo ukuthi ugcine ufikile lapha yana la kumele ukuthi ufinyelele khona, emazinyo akho umphumela ukuthi kube abe khona, ukuthi ngelinye ilanga ugcine masusudlile ukudla ukwazi ukuthi ukuchawa khona kuzokwazi ukuthi kwehle lapha kwi-esophagus yakho. So yonke into has got a certain outcome ekumele ibonakale ngayo kusasa, a certain outcome ekumele yenzeke ngayo kusasa. There must be a certain outcome ekumele yenzeke ngezandla zakho, and izandla ke zihlezi ke zisebenza each and every day, izinyawo zihlezi zihamba each and every day, umlomo uhlezi ukhuluma each and every day, yonke into ihlezi isebenza. There must be a certain outcome ekumele ivele ibonakale. There must be a certain outcome ekuthenini masulifundile izwi kaNkulunkulu, walifunda iBhayibheli, waliqonda, the outcome ukuthi kubonakale ngezenzo zakho ukuthi no man, usekutholile ukukhanya yazi, usekutholile iqiniso yazi, usekutholile konke okufanelekile ukuthi akuthole ukuze impilo yakhe ayilungise, ayiqoqe, ihambe ngendlela efanelekile. And then masusuyile enkonzweni, there must be an outcome ezovela ukuthi okay, ngokuya kwakhe enkonzweni kwenzakalani ngempilo yakhe. If ungabonakala emehluko, kungakabonakali lutho yenzakalayo ngempilo yakhe, ukuthi okay nalo ushintsho, okay akasenzi kanje, okay usehamba kanje, okay sekwenzeka kanje, then akakabonakali, then into eyele enkonzweni ayikho. So bantu baNkulunkulu, everything has to show a certain outcome at the end of the day, ngoba kubalekile ukuthi konke kusebenzelane, konke kube ngokuhle, bese kuthiwa kwababiziwe ngecebo lakhe nabamthandayo. Everything has to show a certain result ekugcineni kosuku. That stove osturn on ufaka ukudla kwakho phakathi, there must be a result ukuthi kuvuthe ukudla kwakho udle usuthe. Lawo manzi owaphuzayo, there must be a result ukuthi umzimba wakho ube hydrated, and then bese uba nempilo. That food that you eat every day, there must be a result ukuthi uhlezi unempilo, ungumuntu uhlezi uphila kahle ngendlela elungile nefanelekile. So everything has to show a certain outcome, a certain result, a certain kufinyelela kwa somewhere somehow ngezinto ezenzakalayo njengamanje, ngezinto ozenzayo, ngezinto ekumele zenzeke ngaso sonke isikhathi. So what's the outcome ke evelayo ngezenzo zakho?
What's the outcome ezovela ke ngekusasa lakho? What's the outcome ezovela ngezenzo ozenzayo njengamanje, ngezenzo ozenzile izolo, ngezenzo ocabanga ukuzenza kusasa? What is the outcome? Think about it. Cabanga ukuthi izolo wenzeni. Mhlasimbe izolo wonile, izolo uhlebile, izolo uqamba amanga. What's the outcome ezokwenzeka if isono sakho ungasivumi namhlanje? The outcome ukuthi mase kuthiwa ufica ukufa njengamanje noma uKristu uyabuya njengamanje, you won't be forgiven. Ngoba izono kumele zilahlwe kuNkulunkulu zonke, ucebe konke kuNkulunkulu uthi Nkosi angikuthandi lokhu, Nkosi kwenzeke kanje, Nkosi anginamele lento eyenzekalayo kumina njengamanje, and then uNkulunkulu ngothando lwakhe will forgive you, because uyasho incwadi kaIsaiah 55 uverse 7 ukuthi wonke umuntu akashiya imicabango yakhe abuyele kuJehova, uyakwenza ukuthethelela kuNkulunkulu. The Lord wants you to come back, ubuye khona ezokuthethelela ngoba vele usuke elindele ukuthi akuthethelele, but he wants you to come back. But if you do not come back, ungabuyi uqhubeke wenza izenzo zakho, ngeke uzuthola ukuthethelelwa, ngeke uzuthola ukuhlengwa, kunalokho uzofela esonweni. And abafele esonweni asazi uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu owaziyo ngempilo yakho, owaziyo ngecebo, because yonke into isecebweni lakhe, yonke into yenzeka ngaye. So bantu baNkulunkulu, engifisa sikwazi siqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi what are going to be the results of into oyenzayo namhlanje, because yonke into uyenza uyibona, yonke into uyenza urealize ukuthi yazi kahle kahle sengiyakwenza nje lokho, kahle kahle kumele ngabe ngakwenza, kahle kahle ngiyakwenza lokho ngoba ngizwe umuntu ukuthi uthe, kahle kahle ngiyakwenza lokho ngoba ngizwe inyanga yami ithe, ngiyakwenza lokho ngoba udokotela uthe angwaphuze lamaphilisi, kodwa lamaphilisi ngiyabona ukuthi yazi kwawona ayangilimaza, kwawona angiqeda amandla, kwawona angiqeda i-appetite, kwawona angiqeda u1 no2 no3. Awu kahle kahle sengiyaya nje lapha yana ngoba nakungenzela ingane yami, kodwa kahle kahle ngiyazi ukuthi vele izophinde ikwenze lokho, ngiyazi ukuthi vele akusizi ngalutho ukwenza kwami, sengiyaya nje emsebenzini kodwa ngiyayibona le mali engiyisebenzayo ukuthi ayikho, ayingisizi ngalutho, sengiyaya nje just because senginqena ukuhlala ekhaya, sengiyayibhizi nale phone because vele ayikho into engayenza. So zonke izinto ozenza ubona ngathi uthi sekumele ukuthi uyenze just because ukuthi, just because kwenze ukuthi, just because. Bantu baNkulunkulu, we need to think, sizibuke lezi zinto, siziqaphele ngoba kahle kahle kusuke kuhamba ngenkolelo thizeni, a certain belief, and you won't know ukuthi that certain belief inobuNkulunkulu yini. You won't know ukuthi that certain belief ikuzokuholela endleleni efanelekile nendlela elungile ekumele ngabe uhamba ngayo vele kwasekuqaleni yini na. So bantu baNkulunkulu, engifisa sikwazi siqaphele, sikuqonde singabantu ukuthi izindlela zethu masizibuke ukuthi i-outcome yazo izoba yini, ikusasa lazo lizoba yini, kuzofinyelelwa kuphi, sizofinyelela kuphi nalezi zenzo sizenza namhlanje, sizofinyelela kuphi nale micabango esicabanga namhlanje, sizofinyelela kuphi mhlawumbe le micabango ecabanga namhlanje izokufinyelela esikutheni uzugcina usudlwengula ngoba wena ubhizi ucabangana nocansi ngaso sonke isikhathi. Lento oyibukayo, always watching porn, you watching zonke lezi zinto ezingafanelekile, kuzokwenza ukuthi ngelinye ilanga uzofinyelele kuphi na, mhlawumbe uzofinyelela in busy masturbating, in busy ngaso sonke isikhathi ucabangana nje namantombazane, ucabangana nabafana, egcineni you gonna be raped by spiritual husband and spiritual wives ebusuku, because yona into ohlezi udlinza ngayo, and you're gonna be given lokho okufunayo. Sisho njalo esinye isisho nje sesingisi sithi be careful of what you wish for because you might just get it. So bantu baNkulunkulu, yonke into sifisayo lapha emhlabeni iqaphele ngokuthanda nangokufisa because uzuyasho uKristu ukuthi imali ayisisona isono, kodwa lokuyithanda nokuyifisa nokuyifuna unganeliseki ngayo, that is when isono singena. Because ngokuyifuna kwakho uhlezi udlinza ukuthi yabo nje mengase ngibe nje mhlawumbe no 10,000 yazi ngenze 1 no 2 no 3 zolibela ulangazelelo uzuyifune ngaleyo ndlela, and then you will end up thinking of stealing it. You will end up finding yourself at an opportunity emsebenzini, usebenza ebhenki, you see imali iroma nje around, you are working as an accountant yala, you see ukuthi awuyazi kunemali ukuthi engacountanga kwi-budget yalenyanga, kunemali ukuthi seceleni mhlawumbe kwenzeka iphutha, the boss yangabona kwanganakeka, how about I just take it and use it for myself. You see ukuthi awuyazi umlungu ushiya imali ephaketheni, washiya imali engangokuthi and vela akayinaki imali, hlezi egqiqa namamiliyoni, hlezi ehamba nocash nanani. So lo 2000 lo ushiya ephaketheni ngiyazi ukuthi akawazi, angekaza awubone, akawubonanga vele usewukhohliwe, otherwise ngabe usewukhumbulile, ngabe avele nguthatha. The moment
yonke into uhlezi udlinza ngayo ukuthi ngifuna ukuthi, I tell you one day ukuthi isitha will prepare you an opportunity so that uzofinyelela ekuthenini leyo nto leyo hlezi udlinza ngayo, ucabanga ngayo, uzukhiphe ngezindebe zakho. Mhlawumbe uxoxela abantu ukuthi yabona nje mangase ngibe no 1 no 2 no 3, and then sokunikeza i-opportunity yokuthi leyo nto nangampela uzufinyelele kuyona, kanti usuyalahleka muntu kaNkulunkulu. Ngoba ngaso sonke isikhathi imidlinzo yethu iyahlolwa kubheke ukuthi ufunani kangaka, yini la ikhadlekela ayilangazelela kangaka. And the more kufumaniseka ukuthi umthetho wakho uthanda lokhu, umthetho wakho ufuna le ndlela, umthetho wakho ufuna ukuhamba ngale ndlela, nofuna ukwenza kanje, you are going to be given an opportunity ukuthi uzungene kuleso sono leso ohlezi udlinza ngazo, ohlezi usicabanga, ohlezi usifisa, ohlezi usinxanela. Kufana noKhayini, uNkulunkulu wamtshela nje into eyodwa ngale nkathi ecabangela uAbela, ukuthi uAbela wayena njalo ngaso sonke isikhathi emnikelo yakhe iyamukeleka, uKhayini yakhe ingamukeleki. Shuthi nje uAbela uthandwa kakhulu kunaye, shuthi uAbela ungcono kakhulu kunaye, ukuze naye amukeleke kungcono yazini avele nje amqede ngaye, avele ambulala. And the Lord seeing imidlinzo yakhe, because uKhayini akazange azakhulume ngomlomo wakhe ukuthi yazi ngifuna ukumbulala usibanibani, akazange azatshele umuntu, akazange azaplane namuntu, kodwa wayedlinza ngakho enhlizweni yakhe, engqondweni yakhe, nange ngaphakathi lakhe. So uNkulunkulu ngokubona yonke imidlinzo yakhe, yonke imicabango yakhe, yonke into ayifisayo nayinxanelayo, waze wathi Khayini, isono singasemnyango but umele ukusibusa. So ngaso sonke isikhathi isono sihleli lapha, but wena osibizayo usilande fresh ngokusicabanga, usilanda fresh ngokuzindla ngazo, usilanda fresh ngokubuka whatever that you are looking efonini yakho, all those videos uhlezi ubuka, yazi Nkosi yami, ngiyathandeka, kwakuhle ukuthi this and that. And the more uyibuka leyo nto leyo, izolibele yakheka kuwena, kuyakheka kuwena, yakheka, and mase yakhekile yafika yadlinza kahle, engale nkathi usuzoyihalela, ingale nkathi usuzoyifisa, ingale nkathi usuzoyifuna, ingale nkathi usuzoyinxanela. So bantu baNkulunkulu, we need to understand, siphila lapha emhlabeni ukuthi yonke into ilele ezandleni zethu, yonke into ilele emandleni ethu, yonke into ilele la emidlinzweni yethu. Because whatever that is happening njengamanje empilweni yakho, there is going to be definitely a certain outcome, definitely a certain result ngayo kusasa. And one thing kumele siqonde kakhulu, siqaphele ukuthi ekugcineni kosuku kulala kuwena ukuthi uthi yes noma uthi no, ngoba konke sikunqoba ngoyebo, qhabo. Wasitshela kanjalo nje umholi wethu omuhle kakhulu esimthanda uJesu Kristu ukuthi konke sikunqoba ngoyebo noma ngoqha. Other than that, or ngaphezu kwalokho, kuvela kokubi. So there's nothing else. Akukho ngaphezu kwalokho. You just need to say yes or no. Okumele sithi yes kukona konke okuhlangene noNkulunkulu. Sithi yes kukona konke okuhle. Sithi yes kukona konke okulungile. Sithi yes kuzona zonke izenzo zokulunga, izenzo zokuba, izenzo zokwabela, izenzo zokusiza, izenzo zokulapha, izenzo zokuthi uNkulunkulu methi ukhuleka you do so, zokuthi uNkulunkulu methi zile you do so, ukuthi uNkulunkulu methi funda izinto manje you do so. You need to say yes kukona konke. Zonke izinkanuko zenyama uzishiye lapha eceleni and say yes to yona yonke into uNkulunkulu ekulaleza ngayo, ngoba ekugcineni kosuku izoba usizo kuwena. And you need to say no kuzona zonke izenzo ezibi zobumnyama ezingathandeki, because ingaphakathi lakho liyazinyanya, alizithande. That is why ngamele sihlale enyameni kuze kuvame leso sikhathi lapho khona inyama ize ithobela zonke izinkanuko zenyama, because inyama ihamba ikuthobele konke okwenzakalayo kuyona, ngoba kokuthatha isikhathi esifishane nje ukuthi uyijwayele into. Even ngisho kuthiwa i-wrong kangakanani, but inyama yakho iyathoba ithi yes kulungile, ngizoqhubeka ngikwenze lokho. Lapho umphefumulo wakho ulibele ububulile, ulibele ukhalile, because uyazi ufuna uJehova, ufuna ungaphezulu, but ngenxa yokuthi uhamba ngezinkanuko zenyama izolibele ithobela. So you need to say no ekuphuleni imiyalelo kaNkulunkulu. Methi uNkulunkulu ngabe nabanye uNkulunkulu, say no kubanye uNkulunkulu abazothi okay ngcono uzolashwa yimina, izinyanga, izangoma, odokotela. Say no to zonke lezi zinto, ukuthi wena uthembe uthembe amadlozi. Omunye uNkulunkulu loyo mawulikholwa, omunye uNkulunkulu because usuthembe yena. Omunye uNkulunkulu if uthembe into ephathekayo, uthembe uthembe isiwasho, uthembe usawoti, uthembe
in the name of mhlawumbe ngizokukhulekela. Into yobantu baNkulunkulu ehlezi siyaleza ngayo iyodwa ecwebisayo kungamanzi acwebile, because amanzi ukwazi ukuthi umeme ingelosi yamanzi ukuthi uwabusise and then uthole ukuphulukisa. Let's say ulapha umuntu ogulayo, busise nje amanzi nje ngenkomishi nje encinyane and then awaphuze kuphela. Zonke lezi ziwasho khona okuhlanganiswayo, I do not know, uNkulunkulu akakaze angifundise okunjalo. What I'm saying ukuthi ngaso sonke isikhathi we need to say no kuyona yonke into ethina sifuna ukuthi iphatheke njalo, ukuze sithi okay sesiyambona kuNkulunkulu, okay sesiyalibona icebo lakhe, okay sesiyabona amandla akhe, okay sesiyakubona ukuthi nokuthi cha. Say no to zonke lezo zinto. Say no ukuzikhothamela, because uNkulunkulu sesingazikhothamela, singazikhonza ngisho nabo uNkulunkulu abangaphansi kwamanzi, abangaphansi komhlaba nani zonke lezi zinto abomemethi, everything ekhona lapha emhlabeni singazikhothamele, singazikhonza. Uzikhonza wena. If you like yourself too much, kumele ngisweke mina, kumele ngimake up mina, kumele ngibe muhle mina, kumele ngishuthe mina, I want to be famous, I want to be this and that and that. You need to say no to all those things. You need to say no kubona konke ukuphatha ngezigama likaJehova. I see benza ama-profiles ngoJesu ukuthi hayi imina uJesu wenu, imina inkosi yenu, imina o1 no2 no3. We need to say no to all those things bantu bakaNkulunkulu. You need to say no to zona zonke izinto ezizokwenza ukuthi ungalikhumbuli wena usuku leSabatha ukuze ungcwelise, because it is compulsory. Kusemnyaleni kaNkulunkulu ukuthi asikhumbule usuku leSabatha, silingcwelise, siphumule njengoba naye umdali wezulu nomhlaba waphumula ngalo usuku leSabatha, wase walingcwelisa lolu suku wathi lungcwele. Into engcwele bantu bakaNkulunkulu yazi into enjani, into ehlambulukile, into engenziwa isinomi kanjani, into eclean, into efanelekile. Melithi lungcwele lolu suku, usho ukuthi nathi mele sibe ngcwele, usho ukuthi nemvelo yakhe mele ibe ngcwele ngokuthi singayithinti isinomi kanjani. If ngazo zonke izikhathi imvelo yakhe siyayithinta, mhlawumbe uyahambe uyengadini, usukhula, uyohlakula, uyotheza, uyokwenza zonke lezo zinto, mase kusuku lakhe olungcwele uNkulunkulu awukwenzi konke lokho because uzobe uyimosha imvelo yakhe. Ngithi wayidala ihlahla, wayidala wasazimile nani zikhule because nazo ziyaphila ngithi. So if ngosuku lwakhe olungcwele ethi singcwelise konke, usho ukuthi singathezi. And we see the story, umama owaze wabekwa enyangeni ngenxa yokuthi wayetheza ngeSabatha. Waze walahlwa ebekwa lapha enyangeni ngokutheza kwakhe ngeSabatha. Ngobani? Wayephule usuku likaNkulunkulu, athe uJehova alingcweliswe, yena wenza njani? Wangalungcwelisa. So namhlanje ngifisa sithi no kuyona yonke into ezosilahlekisa ngombuso kaNkulunkulu. Lapha emhlabeni kunomlilo, because ngale nkathi uhlanganisa izinkuni kuphuma umlilo angithi. So uma singcwelisa usuku laNkulunkulu, asibasi ngosuku lweSabatha. Ngobani? Siyalingcwelisa, asifuni ukumosha imvelo yakhe. Zonke lezi zihlahla uNkulunkulu ayidalile thina sifuna ukuyishisa ngosuku lakhe olungcwele? No. Yonke into enomlilo, everything that is got flame ngosuku olungcwele ayifuneki. Everything that is got heat ngosuku laNkulunkulu ayifuneki. Yes, kukanjalo. That is why singabaso oniketelo, awuphuzi into eshisayo. You need to cook yesterday. If ungaphekanga, eat isinkwa or eat whatever ebandayo, not okushisayo. Masigeza sigeza ngawo abandayo, ebanda enjalo ngalo usuku, because kumele sizingcwelise nathi sihlambuluke siphelele ukubiza igama likaJehova ngosuku lakhe olungcwele. Asikwenzi konke okunengekayo, siqaphele sibukayo, siqaphele sikulalelayo, siqaphele ukuhamba kwethu. Ngobani? Kumele sibe ngcwele ngithi. If ungekho ungcwele ngosuku leSabatha, if ungangcwelisi ngendlela efanelekile usuku leSabatha, uzothi kuyilo uzibukele YouTube ama-video asnacks azongcwelisa amehlo akho. So we need to keep the day holy, silingcwelise ngendlela esimanga, silingcwelise ngendlela ephelele, ngendlela uJehova umdali wezulu nomhlaba athanda ngayo. Ngosuku lakhe sifanele ukuthi simkhonze kuphela, simbabaze, simdumise. Mawuthanda ukulala ungalala and rest, because that is what it is about. It's about rest, and there's so much joy in resting. Akekho umuntu ongakuthanda ukuphumula. Deep within ourselves siyakuthanda ukuphumula, sonke singabantu lapha emhlabeni. Akekho ongakuthanda ukujabula. Deep within ourselves siyakuthanda ukuthi sihlezi sijabulile singabantu lapha emhlabeni. So siyakwenza yini? Are we resting enough? Siyajabula enough? Senza njani? So singabantu we need to understand ukuthi kumele silingcwelise njalo usuku likaJehova umdali wezulu nomhlaba, ukuthi siqaphele konke esikwenzayo. Ulingcwelise futhi nangento ekhulumayo ngezindebe zakho.
Ngobani izindebe ziyangcola if ukhuluma ini inkohliso, ukhuluma ini amanga, ukhuluma ini inhlamba. So ngaso sonke isikhathi mawusula uNkulunkulu, rather keep your tongue ezwini kaNkulunkulu, keep your tongue eqinisweni laNkulunkulu, keep your tongue to everything ezoba yinto eqoqekile efanelekile ngaso sonke isikhathi. Kungabi ulimi olukhuluma njengoba ade likhuluma during the week, olukhuluma yonke into ewukwangala ekade vele ulibele nje ukhuluma during the week, nangesabathu you're still speaking the same way, speaking the same things, speaking the same dirt. Qaphela ukulalelayo ngesabathi, you're not gonna be listening to earphones, ulalele izinto umculo ongcolile ongcolisa izindlebe zakho lo bekade ulalela during the week. For a matter of fact, I just had a dream recently whereby ngalaleliswa ama-earphones, and it was a very weird sound eyayivela, and in that weird sound kwakulibele kuvela abantu ngazuthi they are composing, but labantu ngaleyo ngathi balibele bevela benyamalala. So spirits abantu baNkulunkulu, they're so influential kwizinto esizilalela ngezindlebe zethu. They're so influential ekuthenini sokulalelile bese ngena ngaphakathi kuwena bese uyazindla ngako, and then obviously and definitely you're gonna be doing something that is not good, engafanelekile, because of that sound, that music ebekade ilibele iphezulu izindla ngayo ngaso sonke isikhathi. So kumele sazi siqaphele abantu baNkulunkulu ukuthi lapha emhlabeni asiziphilela nje umathanda ukuthi senze isinoma kanjani, but siphilela ukwenza intando kaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Siphilela ukungcwelisa njalo igama lakhe. So qaphele uthi no to everything ezokwenza ukuthi usuku lungcwele ungaligcini ngendlela efanelekile, ezokwenza ukuthi usuku olungcwele ungalingcwelisi. Awusebenzi ngalo, awusebenzi sakho naso sisebenzi ngalo, imbongolo zakho, izimbongolo, everything egcekeni lakho awashi, awundeki, awenzi lutho ezoba umsebenzi, ezoba ukufukuza, ezoba ukugqilazeka, ukhi ngisho amanzi emfulele uthwale, because usuyazisinda manje, usuyazikhathaza manje, you are doing into engafanelekile. So in as much as sesiphila impilo bazothi ngizothi yes manje impilo lapho khona izinto zingasasebenzi nje kakudala, sasi-understand ukuthi umlilo, iflame, sekuphila impilo manje ukuthi hayibo, it's just an aircon, it's just this, it's just a heater, kuyabanda phela, ngesikwazi, bese bemisquota amazwi kaJesu ukuthi awu ngosuku lesabatha ngeke phela ungajabuli nanani, it must be a day of joy, since uJesu wathi kuvumelekile ukwenza okuhle ngesabatha, and people think ukuthi that kind of joy abathi kuvumelekile ukuthi bayenze ngesabatha, they must overjoy themselves ngezinkanuko zabo abafuna ukuzenza, ngenxa ukuthi umuntu uthanda itiye uzothi hayibo kumele ngijabule phela, ngithi ngizijabulisa ngetiye kumele ngiphuze nangesabatha. No, uKristu kahle kahle ayikubeka lapha ukuthi kubalekile ukuthi yonke into esemqoka eyisidingo kumele siyenze, whether isabatha or akusilona. But ongenaso isidingo ongekwenza ongakugcina, keep it. But okuphoqayo, there are situations aphoqayo, people of God. There are situations othola ukuthi uthanda, you need to do this, umuntu uyagula, they can't be bathing with amanzi abandayo, otherwise they're gonna be worse. Umuntu lambile uyashona ngoba kusekho ukudla, kumele kuzameka kuthengwe isinkwa ngalo isabatha, because nangefa phela manje kuzowenziwa njani? Umntwana uyakhala, they really need iparish labo, kuzowenziwa njani? Because akwazekanga ukuthi liphekeke ngosuku langezolo, kuzomela ukuthi kwenzeke. Ama situations aphoqa, but into enawo plan B ukuthi you can drink iced tea, because uthanda itiye, ngithi drink it ice, uliphuze libanda, uphuze le iced tea. There are situations lapho khona ikhona isolution, but abantu ngoba bayifuni, ngoba bayinameli, bathanda ukwenza ngendlela yabo, bathanda ukwenza ngezinkanuko zabo, and then bese bekhutha uKristu-ke just ukuvala leso space. But yabo, if umuntu ezoba nento excuse, uzofuna ukukhutha sama ukuthi aphela kwathiwa, awuphela kwaba ukuthi bokwazi ukuthi khona into esuke seyibalekela, and usuku umshaya ngampela izwi kaNkulunkulu leli elibizwa kakhulu ngonembeza, suke limshaya limqondisa, ebese ke ufuna ukubambelela la ezobambelela khona egcina kosuku ezoyenza linto akafuna ukuyenza. So we need to understand abantu baNkulunkulu ukuthi everything
you need to say yes kukona konke okuhle and say no kukona konke okubi. Say no ekuthenini ungahloniphi isihlononyoko. Respect. Hlonipha bonke abantu emhlabeni. Hlonipha umdala umncane. Sukume etekisini uhloniphe impunga. Phathise abantu endleleni. Everything and anything isandla sakho esingakufumana ngethuba onalo ukuthi sikwenze. Just do it with all your power. Do it with all your energy. Do it with all your strength. Do it with everything that is in you, everything that you have. Kusenzeka. Because there will come a time whereby kuzobe kungasenzeki. So our topic abantu baNkulunkulu phinde futhi uthi no kukweba, no ukuphinga, no ukubulala, no ukufisa. Uthi yabona uthi ngayihalela into ukuthi just say no eyakhe. You can be inspired ngezinto abantu abazenzayo. Be inspired ukuthi sibani ukwazile ukuthi emncane kangaka wakwazi ukuthi asibeke imali wayithenga le moto kade ayifisa. Be inspired now and do the same thing, but do it ngendlela yakho. Ungabe usufuna ukwenza ngendlela yakhe ngqo, because ingale nkathi kuvela the level of umona ke onawo kahle umthetho wakho. But do it ngendlela ezoba suitable for wena, because omunye umuntu you can see enye into enziwa omunye umuntu, but uthola ukuthi mase siza ngakuwena noma masiyenziwa nguwe ayizokwenzeka the same way, ayizokwenzeka ngendlela eyenzeke ngayo kuyena. So wena uzobona ngazuthi ukwazile ukuthi athenge imoto, hayi nami shothi ngakwazi, kanti wena usawufuna i-loan, kanti wena uthi ukhokhele cash. Kanti wena awusebenzi umsebenzi okholela imali ekuthenini uzokwazi reach that installment each and every month. Wena usufuna ukuthi, and then you suffer. Usufferisha ngoba uyufuna leya hlobo lemoto leyana hlasipe nje i-Hyundai Tucson, kanti you only afford i-Kia at the moment. Take whatever you afford. Take whatever that is good and suitable for wena ngaleso sikhathi. So bantu baNkulunkulu, we need to say no to yona yonke into ezosenza siphule imithetho kaNkulunkulu. Say no to uphuzo namandla, because ayikho umuntu okuphuqayo. Say no to ukubhema. Say no to all these drugs akhona emhlabeni. Say no to all everything eyinkohlisa eyamanga wazi ukuthi ayikho right for wena, because singabantu deep within us siyazazi izinto ezisilungele, siyazazi izinto ezingasilungele, siyazazi izinto ezifanelekile. Uyayazi into ekumele uyenze, uyayazi into ekumele ungayenzi. Uyenza ngenkani, uyenza ngaleso sizathu lezo naleyo excuse ozinikeza yona. Uyakwazi kumele ukukhandlekele, uyakwazi kumele ukulangazelele, uyakwazi konke. But we always take ama excuses siwabeka abe ngaphezulu, abe on board, and then bese kugcina ngenzekanga okufanelekile okuyisidingo ngesikhathi esiyiso. So engifisa ukuveza kakhulu, let us say yes to yonke into ehlangene noNkulunkulu, and no yonke into engahlangene noNkulunkulu, ngoba ngaleyo ndlela sizobe sizisiza thina. So isihloko sethu sithi isitha sikulwisa ngoba sibona okukhulu ozonikezwa kona. Yazi bantu baNkulunkulu, lapha emhlabeni kumisa imoto ehambayo, kushelwa intombi enhle, kusondelwa entweni efanelekile, kuntshontshwa igolide. Akekho umuntu ongantshontsha itshe. Uzolenzani? Akekho umuntu ongafuna ukungena ayontshontsha emzini omkhukhu engazi ukuthi mhlawumbe there's something inside. Akekho umuntu ongafuna ukungena emzini mhlawumbe obhidlikayo uzofika ntshontsheni. Akekho umuntu ongafuna ukuthi ayemhlangene ethi ufuna intomto kodwa never, it doesn't happen like that. Kodwa emhlangeni uyakhona ngoba uyazi ukuthi la kutholakala khona intombi abasa-fresh, abasangama-virgin, abasayiphethe kahle, abasanaleliya gugu leliyana. Uyazi ukuthi mangiyontshontsha doing those highs nani kumele si-target imoto yemali. Is it over SPV or whatsoever? Mele si-target i-bank. Mele si-target the richest man or richest woman. Sesiyazi ukuthi une-safe emzini wakhe. Sesiyazi ukuthi bayahamba. Sesiyazi ukuthi u-businessman. Sesiyazi ukuthi umashonisa. And njengoba umashonisa uhlezi enemali. Uhlezi nokuthi uhlezi angeke uze ufune into engina value, into engaphatheki, into engizisize ngalutho. But uzofuna la khona kuna something tangible, kuna something huge, kuna something oyidingayo, kuna something ephathekayo, right, emnandi.
because usofinyele lapha neteksi ozoyimisa imile ndawo, but umisa le ehambayo ngoba khanje nabahambayo or khona izoma nayo ifane nalamanye ama-taxi. Fana noma umuntu efuna ukushaya izinyoni, ayekaze ashaya inyoni zihamba kanje, uzodinga ukuthi iqale zithi bese khona uzoyithola kahle isilapha ebuthakathakeni bayo. So ngaso sonke isikhathi the reason why abantu behlezi belwisa kwenzeka zonke is because people, they have full potential ukuthi baphumelele. They've got full potential ukuthi babe ngaphezulu. Angiphathekile lesi sikhathi esisiphila kusona njengamanje. Akupotential kubantu abangayazi abaningi, abangayifuna abaningi, abangayiqonda abaningi because bayibona ngazuthi ibamoshela impilo zabo. Ngikhuluma ngayiphi potential? Ngikhuluma nge-full potential yokukwazana noNkulunkulu, yokuba umuntu wakwamoya. Many people njengamanje they are lost souls, but bangabantu bakwamoya who need just one thing, ukwazana noNkulunkulu kuphela, bakhule kwezikamoya, and then kusetshenzwe umsebenzi osezulwini. Njengamanje siphila esikhathini lapho khona umntwana omncane can dream dreams, abone izinto ezinkulu, abone izinto ezisabekayo, abone izinto ezimangalisayo. They've got full potential because labo bantu kahle izulu bethumela lapha emhlabeni ukuthi izoconnecta nabo, and mase liconnecte nabo, they're gonna do intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni. Those people abantu abaphuphi bamaphupho, ababoniswa bezibonakaliswa, abasizi, abenzi bako konke okuhle lapha emhlabeni, and mase bekwenzile konke lokhu Jehova umdali wezulu nomhlaba abayaleza ukuthi bakwenze, bese kuphulukiswa abaningi, usizakala abaningi, kudlulisa imiyalezo esezulwini, bese kwenzeka intando kaNkulunkulu ngendlela athanda ngayo. There are many people who've got full potential, but ubumnyama bufika uqala kubona. That is why sithole izangoma ezincane manje ezino 11 years, ezino 12 years, because those kids, most of them, they are gifted kids. Bezele lapha emhlabeni ukuthi bezokwenza intando kaNkulunkulu. But it's unfortunate ukuthi ubumnyama bufika qala, and ibhlungu ngendlela esimanga lento. Ngoba usuku umntwana, usuku ungazi, usuku ungaqondi lutho, usuku ungazi kwenzakala nempilweni yakho, bese kwenzeka okwenzakalayo. So isithi asinomona, amadimoni anenkohliso, bonke laba bagcwele ezweni la kwamoya, in the spiritual realm, full of demons, full of isitha, full of imimoya, full of yonke into ongayicabanga, every kind of spirit ongayicabanga kuzosetshenzwa. Amadimoni aphumile kakhulu. We see in many visions abantu abasherayo ukuthi amadimoni asesabalala esuka esihogweni ezosebenza lapha emhlabeni, esebenzela ukuthi qoqa inqwaba, abaqoqa besa physical khona bezoya esihogweni kanye nawo. And baqoqa nje kanjalo abantu abaqoqa ngezinto zawo amadimoni. It's like idimoni izosukana something esihogweni, let's say lizosukana neclass, masukana neclass lizwe advertise wena, and then you're gonna be like, oh, yazi iy'nhlezi yamnandi, sorry, yazi iy'nhlezi yabukeka kahle, and then you're gonna take that necklace, necklace le nje idimoni isuke nayo emkhathini noma esihogweni or wherever la lisuka khona. It's already prayed for, it already has a spirit esihleli kule necklace. Now ngale kathi ihleli le necklace la kuwena, ihlala nale spirit. That is why abanye thola ukuthi baze basho in testimonies ukuthi yazi ngithe isengifuna ukuyikhumula necklace akuvuma ukuthi ngikhumule, omunye azalele nayo or whatsoever. So ngale nkethi ihleli la, this spirit is here, simonitor wena, sikumonitor ukuthi sikwazi ukuthi I remember nje this guy oseke wadlulisa this powerful testimony ukuthi ngale kathi usebenzisa this item, this demon is busy preparing you, prepare wena. Laze wacula iculo ukuthi ngiyamazi. Sorry, the song says uyangazi, uyangihlelela. So it's like another demon is singing ukuthi uyangazi, uyangihlelela. Ubani ohlelayo? Lo spirit lo hlela as a necklace. Ubhizi uyahlela ukuthi lo muntu lo singambusa kanjani, singamazi kanjani, singamsebenzisa kanjani.
So ubhizi uyahlela, idimoni liyajabula liyacula ukuthi uyangihlelela sibanibani, iyangihlelela leya necklace. And then mase sihlelile bese ihambe report ukuthi hayi nangu wiki kajena nangu wenza 1 2 3, and then idimoni bese liyafika ke likusebenzise likubuse ngendlela engathanda ukuthi likubuse ngayo. So there are many dangers bantu baNkulunkulu. Isitha silwisa ngoba sibona okukhulu. So mase sekwazile sahlela yonke lento esihlela emzimbeni wakho, bese uyabuseka uhlala nale class, uhlezi ukhuluma wena ngempilo yakho, uhlezi bese ke liyahlala kuwena lenze yonke into. And mase sekuhlelile, mase ngaso sonke isikhathi usubuswa yilona, it's like liyaqhubha ngithi liyaqhubha. It's like imali iqhubha useva lona, liwubasi wakho ongamazi, your secret boss. You've got a secret boss ungazi. That's demon dini. Bizulalela, ulandela, wenza njengokusho kwalo ngaso sonke isikhathi, and then where are you going to end up? Because mase kuthiwa uyafa manje ugqoke la necklace, lizoze lizoyilanda ngendluzula leyo necklace, lizokuhlwitha yona. And mali kuhlwitha lifuna ukushiyumaka la. And belingasebenzisi that necklace iyodwa, mind you. Mhlawumbe ufaka neringi, ubufaka namacici, ubugaxile, ubu-makeup. Amademon in hell mase zokuphuca leyo makeup efuna ukuyisusa, ayisuse sa. Ngiyazi ufuna ukugeza, susa i-makeup yethu, azoyisusa like roughly. Sorry, I just wanted to make this portray ngendlela efanelekile khona abantu bezoqonda. Azoyisusa roughly. Abanga lawo mazinyo lokugaxa, azosuka namazinyo akho, and you gonna feel all that pain. Uzobuzwa bonke lobo buhlungu. Leyo ring lezo kuphuca lezokuphuca ngendluzo, because anyanyile adiniwe amademoni. Ayazi azophelela kuphi, ayazi azophelela kwalasha, ayazi azophelela esikogweni la yobhujiswa khona. So anyanyile afuna ukuthi awanendaba at all, awanendaba nawe, awanendaba nempilo yakho, awanendaba ukuthi ucabangani, ufilani, unemizwa wena uzola ubuhlungu ahlanganaphi. Ngenxa ukuthi wena awukho enkosini, ngenxa ukuthi awuhleli uNkulunkulu, ila khona uzoshayeka khona, uzolinyazwa khona. So as I was saying ukuthi sitha sinomona, and amademoni athulile kakhulu ukuthi alwise abantu bonke, most especially abangcwele, ukuze bengezoxhumana noNkulunkulu, because everything ohlelela yona iyaziwa in the spiritual realm. If you are busy praying, you are praying for this work, ukuphukelela lo msebenzi, libele ukhulekela lo msebenzi, I promise you kuyabonakala ukuthi nanko umsebenzi usezonikezwa wona, and then bese kusheshe kushwankathele. So benza yonke into ukuthi balwise abangcwele ukuze bengezoxhumana futhi bazane noNkulunkulu, ngokuba akekho ongazi ukuthi uma sixhumene nomdali wethu siba namandla kangakanani. Hence yikho uNkulunkulu omuhle ethi kithi masifane nebhande. Jeremiah chapter 13 uthi asifane nebhande lelineni elifakiwe laboshelwa esinqeni noma okhalweni lakhe. Otherwise if singafani naleli bhande lelineni, sizofana nomuntu oselahliwe ngaphandle ngesenamsebenzi lutho, because it's like into mengenzi lutho noma ingekho useful ifana nento eqhatshiwe, ngoba if ungenayo uNkulunkulu you are mostly exposed to isono. You are mostly at a point lapho khona obviously ungasenza isono noma inini isinoma kanjani. And then mase usenzile leso sono leso, mowenza isono ufana nomuntu ofila ngithi, ngoba isono inkokhelo yaso yini ungukufa. So you're just like a person ozibhizi uzigumbela ithuna, ugumba kancane kancane, ligumbeke lelo thuna ke uzothi mase usungena phakathi ufana nale bhande lelana lase Euphrates, belethi mase ligumba leseligumba uJeremiah lafumaniseka leselingase namsebenzi walutho. So injalo indaba ukuthi wenza kanjani. That is why I said yes to konke ukulungile uNkulunkulu, and no to kona ukuqhelelisa noNkulunkulu, because ukuqhelelisa noNkulunkulu kuyakubulala. Hence that is why you are at no value if ungenayo uNkulunkulu empilweni yakho.
awuvalue lutho, awuyilutho. That is why sithi siyisebenzisela nje abantu baso abangakholwa, siyisebenzisela nje sinoma kanjani, because they have no value vele, they're just there. Now uNkulunkulu uyakuveza ngokucacile ukuthi lapha emhlabeni wonke umuntu useful ngento ethize kahle kahle. You are useful for something. If you are a police, you are useful because uqeqeshekile ukuthi ulande izigebengu. Uqeqeshekile ukuthi ukwazi ukudila neziboshwa. Uqeqeshekile ukuthi ukwazi ukugcina umthetho. Ungumhlengikazi uqeqeshekile ukuthi ukwazi ukunakekela abantu. Uqeqeshekile dokotela ukuthi ukwazi ukwelapha abantu. Uqeqeshekile social worker ukuthi ukwazi ukuthi unakekela abantu kwizidingo zazo, whether ukudla, bashonelwa abazali or whatsoever. Uqeqeshekile ngaleyo ndlela. But if ungasakwenzi lokho, what value are you? Awusayena unesi, uneyiphi i-value? Awusenzanga kahle mhlawumbe uxoshiwe emsebenzini ngenxa yokuthi untshontshile nanani. What value are you? Everyone has got a certain value lapha emhlabeni. Umbuzo uthi ulusizo kuphi wena? Ulusizo ngani? Ulusizo kanjani futhi? Kusobala ukuthi awubi nasizo ngalutho if ungenayo uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu into ayifunayo iyodwa, ukuthi simlalele, simthobele, simesabe, senze intando yakhe. So nje mongamlalele, what value are you to the Lord? Mongamesabe, what value are you? Mongayithobela intando yakhe, what value are you? And because the more ungamesabe uJehova, uyinto la yalutho, uyinto yokulahla, iyotholakala ingasena msebenzi walutho ngelinye ilanga, iyotholakala ifanele umlilo ngelinye ilanga. So you've got no value. We would hear abantu abaningi, mhlawumbe abantu ababona izibonakaliso, abantu abakholwayo asho ukuthi yazi lo yamuntu umbone ehamba ukuthi ufile. Mhlawumbe abantu who have already given up their souls, who have already given up their selves, who already given up yonke into ngabo, abonakala ehamba eziwokhela ukuthi Nkosi yami yazi ufile lo, ufile ehamba, ufile ekhuluma, ufile ngezenzo zakhe, ufile ngayo yonke into. So you have no value if ungenayo uNkulunkulu, if ungabambelele kuye. Because kuNkulunkulu ngisho kuthiwa usebenzi, ngisho kuthiwa inhlekisa, ngisho kuthiwa yini, ukuthanda unjalo ngumntwana wakhe, udaliwe nguye. Ukuthanda unjalo uyindalo yakhe, ukufuna imihla yonke ukuphila kwakhe. But to imimoya lapha emhlabeni awinto yalutho wena. That is why I said by the beginning of this video ukuthi yonke into elangazelelayo igolide, elandelwayo into enhle emnandi, into esane value, sayigugu wena, sayintomba ngiyithi samuhle, wena ofunakalayo. Laba bangenayo uNkulunkulu, same old, there's nothing new under the sun. Sifuna laba basha, laba aba-right abahle, sifuna laba abangcwele, sifuna laba abangcwele. Because it is one of compulsory commands from the Lord uthi masizingcwelise, uthi baningcwele ngokuba mina ngingcwele. uJehova ungcwele ngaso sonke isikhathi, nathi ufuna sibe ngcwele. So wena ungcwele, umuhle, uqina, othandekayo, wena impela ofunakalayo, wena impela olangazelelayo, wena impela amadimoni emlandelayo, wena impela isithi simbhekile, wena impela ohlezi ukuhlelela uplanela ukuthi Nkosi yami kombe singamthola kanjani. Well, lapha ezweni vele already sesiphila negenge, unfortunately. Igenge yabantu who come closer to abanye abantu ngenxa ifuna inzuzo thizeni. Siphila isikhathi esinjalo manje. Usondela kumuntu ngenxa ukuthi ufuna ukuphuzise. Usondela kuyena nihlale nibhobhe container ngenxa ukuthi ufuna akushayise Nkosi yami kancane. What is it called? Whatever lelo gama. Usondela kuyena ngenxa ukuthi unemali. Sibone ko iBlueWits besondela kubona ngenxa ukuthi banemali eshisa, imali enkulu engaka. But kwaphela inye imali. Kwasuka kuthwayini, kusuka intuli, kusuka umhlabathi, whatever.
baphele ngazuthi abantu abakaze babakhona. Noma ngazuthi abakaze bathi siyamthanda Sibani, baphela nje in the blink of an eye, because basondela ngenxa ukuthi bafuna something, they see whatever abafuna ukuyincuza ngaleso sikhathi. So abantu if ngekho into abayizoncuza kuwena njengamanje kule genge asiphila nayo njengamanje, awuphasi abayingeni indaba yakho, abayisebenzi indaba yakho. So bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu awukho kufuna kithi ngaphandle kokuba sihlale kuyena senze intando yakhe. Kodwa mase sisukile ila khona imimoya ithola ithuba lokuthi isixhaphaze, isisebenzise, enze isinoma kanjani. Kufana nowesifazane ongaseyona intombi usezinikele mhlasimpe kubantu besilisa abahlukahlukene, akasena value, useyinto yokulalwa nje isinoma kanjani, useyinto yokwenziwa nje. Why? Because akana value. Nanoma ubani mefuna ukulala naye uyamthola, nanoma ubani mefuna ukwenza noma yini uyayenza kuyena. They've got no value. So nesitha if ungenayo uNkulunkulu, isitha singakusebenzisa isinoma kanjani, sikusebenzisa ukuthi ulwe nabantu abanoNkulunkulu, sikusebenzisa ukuthi ulwe ngeqiniso likaNkulunkulu. Mhlawumbe ulwa uhlezi nya debate inkundleni zokuxhumana, you are busy being used. Uyuzela ukuthi khona uzothi masulwa loya muntu kaNkulunkulu mhlasimpe ezozigxeka, ezozidoubt, ezosisuka, ezongayenzi into uNkulunkulu amyaleza yona. Yazi you are being used by sitha wena. Kuningi abantu baNkulunkulu singakwazi singaqondi, but engifisa ukuveza kakhulu ukuthi isitha siyakubona uhlelo lwabona, siyakubona konke. That is why sizama yonke indlela ukuthi sikuvimbe ngale ndlela esithanda ukuthi sikuvimbe ngayo. So asibuyele ekuthenini the reason why uthi mawuzilile ulwiswe kangaka ekuthenini ungaqedi fasting yakho, ungasiqedi izilo sakho. Yazi ngobani? Ngoba kusebonakala in the realms of the spirit ukuthi he or she is being prepared into enkulu kangaka. Ulungiselela into, because the moment sikuxusa sikhala kuJehova uguqa umcela uNkulunkulu, izulu lisuke lisele kuzwile. Because uNkulunkulu ufundisela ngaphakathi indaba. Usaplana ngiplan ukuzila, uplana ngengaphakathi la. Obviously uNkulunkulu sekufundile konke lokho. Usiyazi vele, uyazi ukuthi ufuna ukuzilelana, uyazi ukuthi ukhalelani, uyazi ukuthi ulangazelelani, uyazi futhi ukuthi udingani. So already uthi usungena kwi-fasting athi uNkulunkulu awangena nangampela. Umntwana wami Nkosi yami mnikeni into akayifunayo. Mnikeni ufunani, ufuna umsebenzi mnikeni, sengazange adle, sengazange ajabule, ngeke mnikezeni. So uthi usuzilile, it's like a situation lapho khona umntwana ezocela ku-anti wakhe, mhlawumbe u-anti wakhe uhleli nomngane wakhe, ethi anti ngilambile. Ethi anti wakhe hayi suka wena, awuhambe uyodlala nezinye ingane, awuhambe kwenye indawo, akukho ukudla kwakho la, mhlawumbe emthethisi or whatsoever. You know, in situations lapho khona o-anti abangenandaba nezingane zabayeni bazo noma izingane, because if umbizwa ngo-anti kusuke mhlawumbe kumshana, mhlawumbe unkosikazi kamalumekazi or something like that, bengenandaba mhlawumbe ingane engasenabazali, you know, things like that. Kale ngathi usumziba, kale ngathi ngafuna umnikeza, kanti umngane uyabuka, umngane wa-anti abesithi hawu Nkosi yami udinga ukuthi ake ngihambe ngiyomtholela, ulambile ngizohamba ngiyomphakela mina. And then mase sefika u-anti, umngane wa-anti nokudla okuhle okungaka, mhlawumbe like abe uyiphekela ubhontshisi, umngane wa-anti usefika nenyama yenkomo nophuthu, amasaladi, afikele nokudla kumnandi. And then u-anti arealize umlethele ukudla kunje kumnandi, hamba uphaka khona ezostika lapha yakule yabhontshisi leya. So umntwana ngokunganaki, ngokungazi, uzothi noma ekhala noma ecela, ekhalela okukhulu ongaphezulu kwalokho, abe prepare more. Ukhalela umsebenzi mhlawumbe ufuna nje wena at least uhole 1,000 ngeviki,
kanti uNkulunkulu is preparing you ukuthi uhole 5,000 ngeviki. And then sithi sikubone lokho sisheshe sikunikeze, and wena uzitshela ukuthi uNkulunkulu osekunikeza lento kanti cha isitha sisheshe sakunikeza lokho. Sikunikezela ukuthi ungakutholi lokho ngaphezulu, sikunikezela ukuthi ungakutholi lokho ukudingayo, sikunikezela ukuthi ungakutholi lokho wabela kona, lokho uNkulunkulu akubona ukudeserve wena. And then mase sokutholile uzothi ufika athi hayi usedlile lo so right, uzorelaxa ke nomngane wa-aunt because use right. uNkulunkulu athi uyabona hawu kade kukhulekela umsebenzi nangu seyabamba lapha eJaldini, kodwa kade kukhulekela ukuthi athole umsebenzi ngale degree yakhe anayo ye-teaching, kodwa usebamba eJaldini. Uzothina uNkulunkulu? Uzokukhipha eJaldini ngenkani? Cha, uzokudedela because ikona okufunayo ngithi, ikona okukhethile wakuthatha. Ngaso sonke isikhathi not everything that comes immediately ngaleso sikhathi suke ivela kuNkulunkulu, because nesitha sisuke sibonile sazama ukuthi sisheshe sikususe lapho, sazama ukuthi sisheshe sikunikeze ongekona. And one thing that is unfortunate kakhulu ukuthi lokho esikusuke sikunikeza kona kusuke kuwumzuzwana okwesikhashana, senzela ukuthi nje ukhohlwe lokho kaNkulunkulu. Cha, but uNkulunkulu ku-permanent. Sithe sokunikeza umsebenzi ufuna ukukhalela umsebenzi angithi, and obviously umuntu udinga umsebenzi o-permanent ozokwenza ukuthi usebenze ngaso sonke isikhathi uhlezi uthola into oyifunayo. Isitha sivele sikunikeza sithi hayi nayo opportunity ya 2 years. Wena ugijima uthi hawu Nkosi yami umsebenzi phela awuzokwenziwa njani? Ugijima uthathe lo msebenzi kanti it's just 2 years. uNkulunkulu was preparing you umsebenzi wa infinity ozolibele futhi ukukhulisa ukunikeze all those allowances akhona, car allowance, house allowance, medical aid allowance, whatever. So uma sikhala kuJehova uyasilungiselela asizwe, asilungiselela okwengeziwe, kodwa imimoya ithi kubona konke lokho ngomona wayo bese ngezilingo ilibe likuncenga wena ukuthi usiqaqe lesi zilo sakhe. And uma usiqaqa phela konke, and sikunikeze lokho ongenasidingo okuncane, as long as nje inqobo wena ongeke uqhubeke nokuthemba uNkulunkulu ngale ndlela omthemba ngayo. So izulu lisilungiselela okukhulu kakhulu, fana ne-fasting ya Daniel. For a matter of facts nje asifunde Daniel chapter 10 verse 12 to 14. Afunde kanje. Wayesethi kimi, Daniel chapter 10 verse 12 to 14. Wayesethi kimi, ungesabi Daniel, ngokuba kusukela osukwini lokuqala owabeka ngalo inhliziyo yakho ukuqonda nokuzithoba phambi kukaNkulunkulu wakho, amazwi akho ezwiwa. Mina ngifikile ngenxa yamazwi akho. Kepha isikhulu sasembusweni wasePeresiya samelana nami izinsuku ezingama-21. Kepha bheka uMikhayeli omunye wezikhulu zokuqala weza ukungisiza, noma kade ngishiyiwe ngedwa khona namakhosi asePeresiya. Sengifikile ukuba ngikuqondise okuya kwehlela abantu bakho ngezinsuku ezizayo, ngokuba umbono usenezinsuku. Nkosi nje kwisifundo ezilayo ziphatha. Amen. Siyathola la ukuthi umthandazo waDaniel was answered first day. Ingelosi was sent first day. But yabopheka yabambeka isikhulu sasePeresiya for 21 days wonke. Lokho kwakumele kwenza uDaniel enze njani? Because I'm sure in the meantime kwakulibele kufika ama-spirits. No man, ake first ngiyafika ama-spirits ngiqambela amanganani, but waze yafika ingelosi eyithunyele after 21 days. Isifikele ukuzokwenza njani? Isifikele ukuzoletha impendulo kaDaniel.
And he was able to wait for as long as enough as 21 days, 3 weeks, ezilile engathinti ukudla, etubile inyama yakhe indlala intwanga yamasaka lelo thulini. Because kwakwenziwa njalo kudala, umuntu wayethi ezisola avela lale phansi ayibhuquze kuhle kwengane ekhalayo ekhalela Danone. So babevele belale phansi bembethe izingubo zamasaka bezisola bekhala kuNkulunkulu, bese uNkulunkulu eyabezwa ebenzele konke. So wabopheka khona lapho, wabopheka ngaleso sikhathi, wabopheka, but baze yafika impendulo yakhe. So ngifisa ukuveza kakhulu ukuthi umkhuleko kade wezwiwa, kodwa kwavimbezeleka impendulo ukuthi ifinyelele kuye. Kwenzeka the very same thing nakithi. Umkhuleko wakho in the realms of the spirit ulalelwa yona yonke uhlobo lomoya okhona osuke utargethe wena, osuke useduzana nawe, osuke uzosebenza ngawo nesithi qobo lwaso. And then mase bekulalelile konke lokho, bazokwazi ukuthi they need to work on this, they need to work ngale ndlela, they need to work in closing this, they need to work in making sure ukuthi awuphenduleki, they need to work in making sure ukuthi uhlezi uthola okuncinyane kangakanani khona ungezwa ukuthola okukhulu ongaphezulu okudeservayo. But you deserve it, you deserve ongaphezulu. So isithi sikulwisa ngoba sibona okukhulu ozonikezwa kona. You are being fought kangaka because there's a lot being prepared for you. There's a lot about you. Kukhulu ngawe uqobo lwakho, kukhulu ngempilo yakho imbala, kukhulu ngayo yonke into. That is why ulwiswa kangaka, that is why uhlezi uhlaseleka kangaka. There is a lot of potential, a lot of strength, a lot of power. Ulwiswa ngoba you are protected, ulwiswa ngoba uvikelekile, ulwiswa ngoba kunengelosi ekwengamile, ulwiswa ukuthi khona uzoyixosha, khona uzokwazi ukuthi sithi singene ke sithole intuba ke sithi washa. That is why you are being fought kangaka muntu kaNkulunkulu, because wena uboni lutho, awazi lutho. Asimoya yabona, esithi siyabona, esithi siyazi, sazi ngawe, sazi ngempilo yakho, sazi sikwazi spiritually ukuthi uclean kangakanani, ungcule kangakanani. Siqonda yonke into le ungayiqondi wena, le ungeze futhi wafinyelele kuyiqondeni unless or up until wazana noJehova umdali wezulu nomhlaba. That is why kumele sisho njalo nje icela dedela izulu lidlale indima yalo, wena hlala emkhulekweni, dedela umoya ongcwele uyithathi dawo yawo. That is why kumele sidedele imizimba yethu ibe ithempeli likamoya ongcwele ngaso sonke isikhathi, khona uzosisiza, uzoba nathi. But if singayidedeli, sidedele ukuthi ibe ithempeli lezinkanuko zenyama, ila kudedeleka khona amadimoni ke, ila idedele ukuthi ibe ithempeli likamoya ongcolile, ila idedele ukuthi ibe ithempeli lomoya obumnyama, ila idedele ukuthi ibe ithempeli lesitha, ila idedele ukuthi libe ithempeli lamadimoni. Udedeleni uthi uthanda ini amacici, udedele idimoni ukuthi izohlala kuwena. Uthanda ini, uthanda necklace, udedele idimoni izohlala kuwena. Uthanda i-makeup, udedele idimoni izohlala kuwena. Udedele ini, uningi bantu baNkulunkulu. Ngabe udedeleni? Ethi mina dedele umoya kaNkulunkulu uhlale kuwe. Everything is seen ngawe. It is seen in the spiritual realm. It is seen ukuthi umkhulu kangakanani wena. It is seen ukuthi une gift enkulu kangakanani. It is seen ukuthi wena uzosebenza kangakanani lapha emhlabeni. Because kuze kugcwala kangaka ezangoma,
Abantu abaspiritual yabo uhlale nabo phansi umbuzo ukuthi why Sangoma, kwenzakalani, wafinyelela kanjani kanje, uzokuchazela ukuthi yazi ngangiyiphuphela amaphupho mina ngibona izinto ezinkulu. Athi omunye kwangangeni ngisho umuthi ekhaya ngimncane ngineminyaka ewu-15 ngangikwazi ukuthi ngikhuleke ngithi kunomuthi ogqitshwe la, kunomuthi ogqitshwe la, bathi bawumba kukhona ngempela. Ena 15 engakholwa engazi lutho just because they are gifted, because uNkulunkulu is the one who gives gifts. Singabantu bakamoya, we are out to be spreading izwi kaNkulunkulu. Njengoba singabantu bakamoya sifanelekile ukuthi si receive a message straight from heavens, and receiving that message whether through that dream, whether through that vision, whether through izwi kaNkulunkulu, by understanding, because the only way you can understand izwi kaNkulunkulu ukuthi ube ngumuntu ohamba ngomoya, because ngenkathi balibhala beqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu. Yes, babebhala ama experiences abo, yes, babebhala ama journeys abo behamba noNkulunkulu, but beqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu. So we need to come to a point and understand ukuthi nathi singabantu ukuze ngaso sonke isikhathi si understand konke okwasekhaya ezulwini, so ukuthi sihambe ngomoya. So if isihamba ngomoya singabantu, you will be able to grasp and get everything eqhamuka ezulwini. Bese uba umprofethi if udalelwe lokho, bese uba umthandazi if udalelwe lokho, bese uba iyona yonke into efanelekile neNkulunkulu akubekele yona lapha emhlabeni. So sidinga ukudedela umoya ongcwele uthathe indawo yawo. Siyawudedela yini? And it's unfortunate njengamanje ukuthi the more uNkulunkulu engaziwa lapha emhlabeni, the more kuhanjwa ngenyama kakhulu, ingalenkathi konakala kakhulu izinto, ngoba zonke izinto ziya ngokujwayeleka, zonke izinto ziya ngokuba zibe normal, zonke izinto ziya ngokuya ukuthi awu vele ngijwayele ukwenza kanje, vele this is my life. Kanti cha, akukho njalo. Kanti cha, uluthekile, ulahlekile ngendlela engafanelekile. So sidinga ukudedela umoya ongcwele ukuthi usibuse uthathe indawo yawo, usibuse kwenzeke intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. So isihloko sethu nje sitha sibuliswa ngoba sibona okukhulu ozonikezwa kona. You are a gifted person ulapho ekhaya, you are a gifted person ulapho wherever you are. Uphupha amaphupho wena, ubona izinto amanye abantu, you are gifted by uNkulunkulu. Akusho lokuthi kumele uhambe kuba namanga ngoba nawe uyasho ukuthi banamanga bayokutshela amanga. Akusho ukuthi kumele uhambe ezangomeni ngoba nakuphuphe ubaba ukhokho wakho ekhuluma ethi ulambile, bese uyibuza ukuthi yindaba ethe ulambile. How about you ask the Lord ukuthi kusho ukuthini ukulamba kwakhe? Kusho ukuthi udinga ukudla, ulahliwe lapha emhlabeni, udinga ukunxusela enkosini qha, udinga ukucelela uNkulunkulu qha, ngoba ayikho indlela angadla ngayo. Otherwise bengeza fike wena kutshela ukuthi ulambile ngabe kade wadla. Kube khona indlela yabo ewumoya enjalo, ngabe angithi akabonakali yena. Bengahlula yena ungena esitolo lapha ayithathele ngoba mboni vele, angene lapha eSpar ayithathele ama chips ngoba mboni vele, adle asuthi, ngoba akabonakala angene ekhaya aziphakele adle asuthi because akabonakali vele. Uhlulwa yini? Why ezotshela wena ukuthi ulambile? Why ezotshela wena ukuthi uyagodola? Akangeni ngane Mr Price athathe mahali ijacket, ayithathe mahali impahla. Akakwenzi ngani lokho? Because usenamandla ngithi. Hawu sisizwe izangoma zethu, sisizwa abantu abakithi abangasekho. Awu phela bona sebenamandla nje bengale, banamapha amandla. Yimaphi lawa banawo? So abantu baNkulunkulu sithe sibilise because siyabona izinto ezinkulu ongazenza, ezinkulu uNkulunkulu ayitshalele kuwena. That is why you're being fought, but fight as well, because sibhekene nanyama nagazi, kodwa sibhekene nemimoya, nemibuso nabaphathi balelizwe asemkhathini. Masilwe-ke izikhali zonke zakwamoya, sibe ngabantu abavamile uthandweni lenkosi, sibe ngabantu abavamile entandweni yaNkulunkulu, sibe ngabantu abavamile ekwenzeni ukuthandeka enkosini, khona uNkulunkulu ezohlala nathi asisize sibekele. Kaze nje benani inubusise kakhulu, ngakhohle ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele.
ala nje ndlulisela amazwi nakwabanye bathole nje ukuphulukisa nokusizakala. Ezinye izinkundla zokuxhumana khona uTikTok where they are ulihle Themba kuwona, where they are short 10-minute clips. At Instagram ulihle Themba Wendy with I am Mzobe, and Facebook ulihle Themba Mzobe where there is writings, and these 10-minute clips are khona ku Instagram kanye naku TikTok. Kose nje ibe nani inisize nibusise kakhulu, niqaphele ukuhamba kwenu, imimoya iphumile isabalile, nikhuleke kakhulu ningaphezi manje uze phakade. Amen.